lezintombi bemphila nje nazo mina nginomfazi ake ngitshele wena nje hayi usuzobadlulisela nje mina nginomfazi bemphila nje nabo ngempela ukuthi ke indoda bayihambile ufuna iphile nabantu ephila nabo. Ngiyanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Umngwenya Nkomsavukazi Mvuleni. Intokazi ezalwa Mamkhize. Namhlanje ke sihambele eMaritzburg. Ngiyathemba ukuthi niyabona ukuthi asikho e-studio but sise PMB. Ngesimanga sokuthi sitholile ama-emails abekho right and bayadinga ukuthi basizakale. Enye into ebalulekile ngifisa ukuthi ngisho ukuthi ngiyafisa ukuthi nikhumbule ukuthi uBlack Life TV is in partnership with uEasyBet. So i-link iku-description kuyilapho khona ukwazi ukuthi uregister wena ngokwakho uthi Black 50. Ngiyathemba ukuthi niyakhumbula ukuthi owethu uBlack awunawo uCK kodwa uBlack ono-Q. So uthi Black 50 and lapho sukuzibeke ethubeni lokuthi ungathola i-voucher ka-R50 mahala mase bekunikeza ama-spins ayi-25. So ke ngiyathemba ukuthi niyaregister lapho niyibhejele ngendlela nje enifisa ukuthi ningabheja ngakhona kwazi bani mhlawumbe ningasenwini. So ke le show lesibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Njengoba sisi wami ela eceleni kwami kuyachaza kokona lokho ukuthi ikhona lento entsha angase understand kahle ngoperson athandana naye and uspecial enhlizweni yakhe ngesimanga sokuthi nakho ukwazile ukuthi asibhalele asendele i-email ngoba nakho efuna ukulungisa la engasa understand kahle khona. So ke siza story kahle sonke njengamanje njengoba sihleli naye. So ke asisiza ukuthi ingabe usiphathele ini. Sabona kunjani? Yebo sawubona. Alright. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Mabalo ngihle naye. Mabhengu. Shongololo. Yebo. Oh, okay. Ubuya kuphi kuMangcolosi? Ngihlala eLandskop ngaphezulu. Oh, okay. Yebo. So ngicela nje sivele sihlale phezulu kodaba ungichazele kahle kabanzi ukuthi yini le eyenza ukuthi uzubhalele kaBlack Life TV usendele i-email. Awukho right ngani. Kodwa ke ngicela usiqale ekuqaleni la uhlangana khona noMlisa lo othandana naye. Nihlangane kuphi? Kwakuyinini? Kumuphi unyaka futhi nahlangana kanjani? Kwakuyibhizi yani lapho? Ngibhalele iBlack Life TV ngoba nginenkinga nomuntu engithandana naye. Usengenzele izinto engingaziqondi nje kahle sahlangana it was 2023. Yebo. All right. Sahlangana khona la eThekwini. Okay. Ngoba buye ngithi ngaseThekwini. Oh, okay. And walibona leli bhungu leli wabona ukuthi nolalela asizohamba ke nalo mjida lo. Hayi, owami ngiyamthatha. So waqala ukukhulumisa yena ngisho. Yebo ngoba sasisitolo thizeni nje sahlangana sakhuluma ke kwazi kwaphelela ekuthenini ke sishintshana. So ngalesi sikhathi efika empilweni yakho bewusingle noma mhlawumbe ubekhona nje mhlawumbe umunye nje umjida beni right naye futhi kwi relationship? Hayi wangithola kahle impela ngisingile okay. Yena wathi usingle naye noma mhlawumbe ukhona umunye owesifazana anaye? Wathi usingile nje akazange angitshela ukuthi khona mhlawumbe usempilweni yakhe. Wathi nje usingile kumina. Oh, okay. Mhlawumbe iziphi izinto ezinhle enenzelene zona kudlelwano benu? Kuningi kakhulu kodwa ngizozama nje ukwenza kube short. Like besihamba siye out sibhuke mhlawumbe ngelinye ilanga sihambe nje siye hotel nje. Ube ile ndoda le ekhumbulayo ukuthi kwi-account yakho fanele kube nezinto ekhala kahle. Ubengakhohlwa bandla leyo ngabe ngihlala ngayo. Mhlambe ke yini ke le ongasekho right ngayo oyibambile muva nje? Ngesikhathi sihlangana noNyandu ngangena iPhone ngaleso sikhathi mina engangitholakala kuyona. So uNyandu wayenamafoni amabili. Wasenginike yodwa ukuze sikwazi ukuthi sixhumane. Oh, okay. Ifoni ke yayingena battery ngaleso sikhathi enginika ngafika endlini ngayicharger ke ngafaka iSIM card ukuze phela sikwazi ukuthi sixhumane ngoba vele wenginikile inamba engibhalelile. Oh, okay. Manje kwasekwenzakalani ke? Manje ngicharge ifoni ngicharge nje. Mase sengiyi-onisa ngifaka icard ngi-onisa ifoni. How mangifika kwi-gallery kugcwele izithombe zale ntombazane le.
ngihambe ngiye kuma-message igcwele intombazane nginga-understand naka nama-message imali iyaphuma ifakelwa yena untombazane lo. Ngiqale-ke manje ngimangale ngithola intombazane efonini ngingazi ngicela ukukhombisa nje ley'thombe lezi nayo intombazane engayithola efonini angazi. Okay. Lobo ubuso awukazi wazobona before? Angibazi nje before, angikaze ngibone. Okay. Mhlawumbe uke wahlala naye phansi ubhuti wabantu uma usumbona wakuveza ukuthi ifoni enginikeze yona yes ngiyayijabulela iyangisiza futhi njengoba kade ngidinga ifoni. Kodwa izinto engiyibona khona phakathi is not make sure. Bengingakazi ngilithola ithuba lokuthi ngimbuze lokho. Bengingakazi nje ngimbuze lutho. Okay. And ngiyakhumbula uke wachaza wathi kade nihlangana wathi yena usingle. And mase ubona ithombe boom. Sengifica intombazane futhi ngiphuma nemali khona la understand nje. Yo. Mhlawumbe uke wakutshela ukuthi umnumzane unazo izingane noma wathi akanazo izingane? Mhlawumbe kungenzeka ukuthi imali beyiphuma mhlawumbe beyobhekelela abantwana. Akakaze angitshele lutho nje ngingane nokuthi mhlawumbe ukhona sempilo akaze nje angitshele lutho ngalokho. So okokuqala uma uyibona lento uye wafila kanjani? Ngiya-understanda vele ukuthi uke wangambuza lutho wathula kodwa wena inhliziyo yakho ubiyize ishaya kangakanani uma ubona lento? Ngaphatheka angidinwanga kodwa ngaphatheka kabuhlungu ngoba akuyona into angitshela yona mina le sengiyifice efonini anginike yona. Sengifice surprise nje. Ngaphatheka kabi nje ngakho konke engakufica efonini angifuqamba manje ngaphatheka kabi. So mangabe ukuthi uthi lo sisi lo because sizombiza njengamanje ngoba sizamile ukuxhumana naye samthola. Mangase athi vele mina lo muntu ngithanda naye futhi angiziboni nje futhi nanokuthi ngihlukana naye. Bona wena ngokwakho ukuthi wenza njani ngoba phela wena obhalile le show. Uzobe usufila kanjani noma uzodecide ukuthi wenze kanjani? Uzohlukana nomnumzane noma uzokwenza indlela thizeni ukuthi abahlukane bona wena awindawo? Angiboni ukuthi isinqumo esilula leso kodwa mina ngokwami ngasesayidini lami ngeke ngikwazi ukuthi ngihlalisane nomuntu wesilisa or nomuntu wesifazane naye ngasesayidini lakhe futhi ngoba nje bese ngishintshele nje bengasa-understand ukuthi kwenzakalani ngaye. So mina ngakwelami isayidi ngeke ngikwazi. Awukwazi? Angeke ngikwazi. Ngiye ngizwa ama-females athi lo muntu lo yes ngingathandana naye kodwa angimboni ngimveza kwifamily yami, angiboni ngavuma ukuthi eze ekhaya akuthumele abomalume bakhe. So yena umnumzane lo ube ukangakanani enhlizweni yakho? Umuntu othi ngiyamdinga ngoba nakho vele uyangiprovide nga-something ngisuke ngidinga ngaleso sikhathi, noma uyilo muntu nje othi mase kuthiwa ngiyahlukana naye vele ngeke ngize mina nkinga bakhona abanye abantu abangangithanda ngingakwazi ukuphila ngaphandle kwakhe? Ngendlela ebengimbona umuntu ngayo bese ngishilo nje nasekhaya ukuthi hayi khona umuntu nje. Okay. Ngendlela nje kade siphethene kahle ngayo kodwa after yonke lento sengivele ngaphoxeka nje angisazi ke ngithini nasekhaya ngoba phela bese ngimbikile njengomuntu oright emndenini manje angisazi ke manje ngenze njani. Ngiyakuzwa. So ungangivumela ukuthi ngimlande sisi azozichazela ngokwakhe? Ayikho inkinga ungamlanda ngoba nje ngiyazifuna impendulo yayo yonke lento ngiyazidinga nje. Ngiyabonga. Cela sisilandela yena futhi. Siphinde sinamukele futhi babukeli be-Black Life TV kuhlelo esiluza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke usisuvumile usasijoyine and nginethemba elikhulu ukuthi uzokwazi ukuthi asiphendule yonke imibuzo esidinga ukuthi sibuze kuyena njengoba simcelile ukuthi akasijoyine. Sawubona kunjani? Ngiyaphila nami. Umaba lo hleli naye? Mashezi. Udlaba? Yebo. Uyamazi usisi engihleli naye la? Mazi ngiqanda ukumbona. Oh okay. So njengoba ulasi usibhalelile wasi-emailela wathi khona lento engekho right esiyenziwe uperson wakhe athandana naye and nawe ngathi uyambandakanyeka lapho. So ngiyacela ukuthi umbuzo nobuzo uzafikela ukuthi akubuze wona uphendule ngokweqiniso. Ngiyacela ukukhuluma naye. Sawona sisi. Yebo njani? Ngiyaphila. Ngibhalele ishow ethi ngifunani umuntu wami ngoba
nginemibuzo engicela ukuthi ungiphendule yona mayelana no-Mr. Nyandu, ngicabanga ukuthi uyamazi. Ya, ngiyamazi. uMr. Nyandu umuntu engithandana naye. Sihlangane nje enyakeni odlule endaweni yaseThekwini. Wase enginika ifoni yakhe since mina ngingenayo ifoni. Wanginika ifoni azongithola kuyona. Mangiyivula ifoni, mangifika endlini ngiyivula ifoni, ngabona izithombe zakho, ngabona ama-message ukuthi bekusendela imali nje. So bengifuna ukubuza ukuthi kwenzakalani phakathi kwenu nobabili ngoba manje ang-understand. Hayi, ngingathanda ukuchazela bandla. Kodwa manje umbuzo wami wodwa ukuthi mase uthola uzokwenzani? Mase ngitholile ngizokwenzani? Ngoba ngifuna iy'ncazelo kuwena. Ngifuna nje ungichazele konke. Akukho engizokwenza mase ungichazelile. Niyathandana? Yebo. Kona yini busumbuzile ngami? Bengambuzile, bengifuna ukubuza wena ngizokwenza impendulo. Bengambuzile yena. Hayi ngezwa. Sakhona eminye imibuzo sangangibuza yona. Bengifuna ukubuza nje lokho ngoba manje angi-understand ukuthi ubesenokungenzela izinto engaziboni nje kahle nokuthi ubekusendela imali engaka ephuma nyanga zonke, imali yani. Phela umuntu ucacisele ngayo. Mhlawumbe mase ngibuze esigananda. Naqala nini ukuba ndawonye no-Mr. Nyanda? Angeke akuyona nje into etheni sana kuqala nje lento enyanga nje embili edlule. And umuntu owazi ukuthi i-bank account yakho kufanele hlezi ichicile. Yeah. Nithe naqala ngithandana no-Mr. Nyanda? Unyakeni odlule nje. And akaze zakutshela ngayo before. Ukuba kuneza ngifoni uyabona usingaba wazi ukuthi mhlawumbe umuntu kusho ukuthi ngabe ngisilima mina ngena. uMr. Nyanda ushilo wathi ukhona omunye umuntu anaye kwezothanda noma uthe usingle kuwena? Uthe ukhona umuntu anaye. Oh okay. Wase yakutshela ukuthi uba? Yebo. Ukutshelile? Yebo. So lo sisi uyamazi? Cha angimazi. Usewangitshela ngakho kodwa angimazi. Oh okay. Bese ngithukile bengihlamba khona omunye umuntu anaye. Mewuthi uyazi ukuthi nomuntu kodwa usesutha umasho uthi hayi angimazi. Akaze akubona isithombe? Akazi. Ningangivumela ukuthi sikwazi ukuthi simfonele uMr. Nyanda ukuze sizokwazi kahle kahle ukuthi ithi into yakhe. Yebo ngafonela ngoba ngiyafuna nje ngicacisele. Afana nje ukuthi kahle kahle la uthathe liphi side. Oh nifuna ukuthi akhethe? Yeah. Okay. Sifonela. Ucela ukuthi sifonise. Hello. Kunjani mnumzane? Yaphila unjani? Siyaphila nathi. Ukhuluma noStufuza dla ngamandla ezulu from Black Life TV. Singakhona ukukhuluma? Yebo siyakhuluma nkosazana. Oh ngiyabonga. Ngiyazi ukuthi kunezinto mhlambe ejulile ongadingi ukuthi ukhulume nomuntu ongazazi ongakazi ozombona before. Basi ngiyacela ngoba sikulalele kuhlelo elithi umfunani umuntu wami and ngine guest la ethi uMabhengu. Ukhona umuntu waBhengu useduze kakhulu nawe? Ya ukhona nkosazana. Uyini naye? Hayi siyaphilisana nje nkosazana impilo yalolu thando nje. Oh. Ngalo la nathi sobabili. So uperson wakho niyathandana? Injalo nje nkosazana. Ukhona umuntu omashezi omaziyo oseduze nawe kakhulu futhi? Ya ukhona nkosazana. Uyini naye? Hayi ukuthi nje siyayiphila nje impilo naye kodwa ke phela ke umuntu engamtshelanga ukuthi ukhona omunye okhona kodwa ke siyaphila naye futhi. Naye futhi uyathandana naye? Ngiyathandana naye. So uMabhengu uyena umuntu ongibhalelile kwishow ngesimanga sokuthi uthi unawe kwezothando and uthi nathandana nge-2023 and uthi uyakuthanda kakhulu kodwa uthi wamnika ifone kade yena engenayo ifone wayicharger la eyivula khona mayethi uya kwi-gallery
wafica iy'thombe zenkosazane nje and mebheka nezinye izinto ey'julile uyabona ukuthi uke wayesenda imali and uyayisenda imali iy'nyanga zilandelana. So ubefisa ukwazi yena ukuthi kahle kahle kanti kwenzakalani la cause yena wazi ukuthi wena naye noba uthu kuphela niyathandana abengazi ukuthi khona umunye umuntu ingakho ezixakile wakhetha ukuthi akakabhalele nje Black Life TV. So ungakhona ukuthi ukwazi ukukhulumisana naye umchazele kahle kabanzi ngomashezi. Ukhona khona la eduze kwami futhi bakhona boba u2 futhi uku-loudspeaker bakulalele bonke. So ngiyacela ukunikeza ifoni lo ongibhalelile mina kwishow umchazele ukuthi wena nomashezi sithini story. Ngiyakucela. Hayi inkosazane nje asibambe nje la inkosazane kahle kahle lezi ntombi bemphila nje nazo mina nginomfazi ake ngitshele wena nje hayi usuzobadlulisela nje mina nginomfazi bemphila nje nabo ngendlela ukuthi ke indoda bayihambile ufuna iphile nabantu ephila nabo futhi ilungelo ukuthi baye ku TV balithatha phi lempela inkosazane. Hawu ushatelwe mnumzane. Ngishatelwe mina bekafanele baye ku TV ngishatelwe mina. Unesigcawu. Yebo nginomfazi nje mina phela eThekwini ngenza ukuthi ke ngikwazi ukuphila impilo nami le ndoda ngoba phela indoda iyaqona indoda bona bengabathi kodwa mase beya ku TV ufuna abazi nje ukuthi nginomfazi mina noma ngaxabana abaxabane bodwa mina nginomfazi ufuna bakwazi lokho. Oh ngezwakala so njengoba bela badinga ukwazi ukuthi mhlambe ngabe ukhetha muphi phakathi kwabo. So njengoba uchaza njengamanje ukuthi ukhona umama ekhaya owamthatha nje futhi okwaziwayo ngokusobala ukuthi wena ushade naye. So kahle kahle ngamanye amazwi awukhethi umuntu phakathi kwabo. Hayi angikhethi umuntu nje indaba yami nabo nje ngicabanga ukuthi ngiyayiqeda manje ngoba nginomfazi njoba sebeye ku TV nje sebevele bayona bayiqeda lento befuna bakhulumisane nami bona bangayi ku TV. Hayi kunjalo nje aphumani kimi phumani niyaganga nomfazi. Hey ngakhipha inkomo ngalobola mina kusaluganga nje. Hey mina bengijabulisa nje ama-side sengiyamtshela ke manje ngimthanda kodwa ngoba benivele nayo ku TV. Ngesikhulumisa Uyinja wena. Uyinja. Uyinja. Ungasho ngathi ngaseqaleni vele ukuthi unomfazi. Hayi indoda yakhona Uyinja vele wena uyinja. Shothi into yenzayo vele le kona wonke umuntu. Hayi angeke. Kodwa ukuthi ke kwaqondana ngoba bekuyisikhathi kwenzeke abantwana. Hayi uyinja nje uyinja. Hayi ngeke ukwazi ukwenza lokho kodwa ufana nje mina nginomfazi hloniphani singaphinde nje niyenze lento ngiye kuma TV. Siyabonga kakhulu baba ngesineke nje sakho isikhathi sakho siphezona siyabonga kakhulu nanokuthi usicacisele ukuthi kanti ukhona umama ekhaya siyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu inkosazane ngibonga kakhulu isikhathi sakho. Yebo. Yebo. Niyezwa ukuthi istory sime kanjani? Umnumzane uthi unawo umama osekhaya and ushadelwe. And uyakubeka ngokucaca ukuthi vele indoda iyaqona. So mhlambe ngabe nicabange nafika kuphi mekuza ngakulokho akushoyo umnumzane. Mina ngikhulumela efonini. Ngithi mina ngeke ngikwazi ukumyeka ngoba unginikeza imali. Oh okay. Mina noma ngathi ube indoda eprovider abandla ngeke ngikwazi ngiyaxolisa. Ngeke ngikwazi nawe bekwenza isilimo nje. Hayi ukwenza isilimo wena umudla imali nawe bekwenza isilimo. Mina bengazi ukuthi ngizeleni kuyena. Lungileso sami ke ngiphikisana nawe mina ngcono indoda yakho sala nayo. Hayi ayikho inkinga mina ngosala nayo vele. Sala nayo ke. So uzoqhubutana naye wena usurathi uyabonga. Ngiyaright ngiyabonga. Mbukela lapha ekhaya kuyacica ngazuthi uhlele sizokhetha ukuthi siligoqe la ngesimanga sokuthi nibonile nani ukuthi ishow ihambe kanjani and umnumzane Nyanda simfonelile uke wakubeka kwacaca ukuthi hayi yena unophesini wakhe oqondile futhi owaziwa amadlozi ngoba ushadelwe. So ke bazo decide abona ukuthi sithini story uthi sisakamnyeki uthi sisuyamnyeka. So ke cela ungakhohlwa usubscribe ulike ushare ningakhohlwa nokuthi ni register ngo Black 50 lapha ku EasyBet and uma ukuthi uya register kanjalo uzibeka ethubeni ukuthi ungawina i-voucher ka 50 rand mahala bese bakunikeza nama spins ay25. Ningakhohlwa i-link i-description nithi nje Black 50 BLAQ 50 ukuze ukwazi ukuthi uregister na ubheje ngendlela ethana ngakhona. Bye.
Life TV.